Sitazami singakanani yobegezela. Sanibonani kokumseleku lo okhulumayo noma esenkathi ukuvela kade agcina ukuthi akakhulume okusho ukuthi ngokubambeka nokuba busy kanjalo ngizithuke sekubambeka mhlambe ngithi ngizokwenza ama video ngicine ngingasakwazanga ukwenza namhlanje ngithe nje ngokuthola leli thuba ngathi chabo ake ngivele kubantu engade ngabagcina ukukhuluma nabo nginibingelele nje egameni lenkosi yethu Jesu Kristu niphile nathi siyaphila sidlule emzibeni ezintweni ezithile kodwa uNkulunkulu ngoba usigcinile sasinda sisekhona nje soko kumseleku namhlanje enginiphathele kona kakhulukazi ngibhekene nabo baba abahleze bekhala bebalisa ukuthi cha bogogo wakhuluma ngesibambelelo sabo mama abobaba bona babekwa ngakuphi bona basidingi yini hayi ke cha ngithi angibazise nabo baba uchabo sikhona nabo isibambelelo nabo esiqondene nabo phela noma nabo mama nabo besebenzisa kodwa nje nabo baba nabo banaso esabo abangakwazi ukusebenzisa ngeke ngize ngisichaze ukuthi senziwa kanjani noma senzani umuntu ubona uma esidinga umuntu uyangifonela ngibuza ukuthi gogo lesi sibambelelo lesi sabo baba sisebenza kanjani hayi baba ngeke uzwe ukhala ukuthi cha uthenge isibambelelo mhlambe asenzi lutho noma senzani noma senze njani wena ngidinga ukuthi ungifonele ungibuze ukuthi cha gogo lesi sibambelelo uthi sisebenza nabo baba sona senzani uze ngikutshela ukuthi umsebenzi waso intoni hayi uma usuke wasisebenzisa ngiyakutshela wena wahamba wathi uya kumama wasekhaya noma uya kumuntu wakho ke mhlambe makuthi awunayo umama wasekhaya hayi ukhala ngawe impela ngoba futhi inamathela le nawo ngazi uyiqebule uyisuse njengoba nje kunalabantu besilisa abanenkinga yokukhala ngabantu babo besifazana ababahlupha ngalolu hlobo lwesimangaliso engitheke cha nami ngithula ngicabanga ukuthi ake ngithole nalesi sibambelelo sabo baba nabo ukuze bakwazi ukusizakala ngoba obaba bagcina bekhala bengakwazi ukusizakala namhlanje ngitheke ake ngenze sona kwenzela ukuthi ngibone ukuthi obaba nabo bathola ukusizakala ngajabula kakhulu nabo baba uma bewuthola lemiyalezo lo bese beyafona bafonela ugogo babuza ukuthi gogo sisebenza kanjani isibambelelo futhi simalini ngoba ngeke ngize ngishawode lana isibambelelo sisinzima kakhulu impela umuntu uyathi noma sesithathile naye hayi uyoyizwela naye ukuthi sinzima kakhulu sibeke futhi ke sizoba khona ke esinye ngikhuluma ngezimbili ke mase ngivubele lesoqala esebenzana ngoba bese kuba khona ke nesomama leso esiphuzwa ngobisi hayi asithathwa nje uyasithatha nje usithele obisini lakho bese uyaphuza bese nizoba ndawonye nobaba uyajabula zakutshela cha mama engathi ubungasebenzisa lento ngaki ngakuthola uyisebenzisile ngelinye ilanga akukho kuphika ngoba uyeza ukuthi mkhulu umehluko kade aba nawe lo muntu ekwazi ukuthi unjani uyeza ukuthi cha ikhona into oyitholile namhlanje okuyiyona oyisebenzisile yenza ushintsho kakhulu ngajabula kakhulu ukuthi nabo mama nabo kufanele basukume bangahlali phansi bangazithambisi ngoba ukuzithambisa akusizi ngoba kugcina ubaba emuka nabanye abazenzayo izinto wena ulibele ukuthi awuyenzi into kanti kubalekile ukuthi nawe ungahlali phansi sukuma ukuze nawe ubaba maye kuwena hleze kuzwe ngathi umusha ngathi umusha njalo ngasonke isikhathi angazi ubaba athi maye nawe kodwa becabangeza ngathola omunye umuntu ozoba right ake ube right nje njalo adideke njalo mangabe unaye angazi ukuthi wenzakalani ngiyacela ukuthi bo mama ngimtshele ukuthi namhlanje ngithi cha bo mama abaphakame sisicolo abaphakame mama baphakame bayimisele bayibambe ngazo zombili ungathi cha mina izinto zami zihamba kahle noma zihamba kahle kodwa phakama ukuze wenzele ukuthi zingazezehle ngoba mesezizezehle ubaba wazi waxhela awusakwazi umthola ukuthi kube khona into ozoyenza ke nawe enza nje uyiphuzele yodibana khona seyidibana nombani yokhale sakhe nombani ekhale sakhe uyozizwela baba nawe mama ngithi namhlanje ngibhekene nani ngqo phakamani ungazi ulinda ukuthi umuntu ozahambe ngoba umuntu ozahambe noma azathola okunye lapha eceleni ezinto engcono kunale ayizwa kwena kanti uzenzile umuntu nawe zenze musu kulala uhlala ukuthi awuzozenza lutho ubheka ukuthi kuyoze kunakale ngoba ngakusambamba umuntu bese kunakela awuphindi uzumbambe iloko namhlanje bengithi cha ngidlulisele kona makhosi amakhulu ngiyabonga kakhulu ngiyacela ukuthi olalelile axoxele nomngane wakhe axoxele nomuntu chabo
UMseleko wakhuluma ngezimanga kakhulu ekhuluma ngendaba yesibambelelo uThabo nabo baba banaso nabo mama sesikhona futhi esinye ngoba kade khona isibambelelo lesi ebesigcatshwa sesikhona ke lesi esiphuzwayo esihamba ngaphakathi egazini kwenu engisho ukuthi ke namhlanje ngiyacela ukuthi nilalele UMseleko ukuthi ukhuluma ngani noma sekade agcina uposta kodwa ke ngithi mlaleleni nizwe ukuthi uthini ngoba izinto angizela nazo uzovusa imizi yenu kube iphakame imizi yenu ungabi noma uzofadabele nje uthi akhuluma nobaba ngoba phela inkonzo ayisahambi kahle ubaba akasakulaleli nje sevana kuke njengento engeluthe inathi ngoba impilo enhle ikhaya elihle libambisana lize liyobambisana lapha enkonzweni uma kuukuthi enkonzweni anisabambisene kahle zonke izinto ayihambi kahle ekhaya ngoba indaba yobumnandi bothando leniqhamuka lapha enkonzweni iziyophumela lapha ya bese zonke izinto ekhaya zihambe kahle uthola umama unolaka ubhonya ingane uyathetha wenza yonke into nobaba akanasikhathi nje uhlale nje yaluze hambe efuna ukudubula izinyoni emahlangeni akazi ukuthi wenzani ngoba yena uphethwe istress sikamama ekhaya ukuthi into emjabulisa akasayithola ekhaya ngiyacela ke mama ukuthi abaphakame nani boba bangayithambisi phakamani zitholane phezulu nomama siyabonga kakhulu makhosi kakhulu thokoza